Kodwa ke wena Mcineka, wena yini indaba? Wena wahlamuka yizo zonke izinsizwa eziqotho futhi ezinamandla. Zonke izinsizwa wena zakuhlamuka nje, zonke izinsizwa wena zakushiya, zonke izinsizwa wena zakushiya nje. Kwenzakalani ngawe wena Nazaretha eliwumcineka? Ngempela kwenzakalani ngawe? Sizoze impela sithuka otshatha, nkosi yami, iy'ngane zabantu zingenze lutho ngenxa yobunyoka bakho wena, wena, wena Mcineka wena, ngenxa yobuqili lobonabo wena Mcineka, wena Mcineka wena. Sengikubone kahle ukuthi impethu kahle kahle nguwe la, wuwe impethu la, uwe wena Mcineka obolile. Sengikubone kahle mina. Wetshatha, tshatha ugodo mfowethu, ayingeke ngehlela ngezansi inkabi yami, ayi ngikushaye kabana mfowethu. Ngicela ukukuthoba amanxeba tshatha, sengilibonile iqili. Cela ukuthoba amanxeba mfowethu. Ey Nkosi, Nkosi yami, Nkosi yami, ngayishaya ingane yabantu. Ah, ushembe ungixolele tshatha ugodo mfowethu. Hey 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 hey, inkinga yami nje bengidinwa yilento yokuthula la endimeni, ukuthi kwase kuthula kangaka, kwase kubanda nje, kwase kubanda nje endimeni. Ngixolele makataza idudla mfowethu, ngixolele tshatha ugodo mfowethu. Awusuka tshatha ugodo makataza edudla, ngoba adle izitolo klebe khebhula bosala bethunga baneyinayiti, umfana omuhle ngamehlo njengonini uTembi. Xolele makataza idudla mfowethu, naleli iqili, nayi lentsha, nayi lomgodoyi lo. Wena Mcineka, ubona ukuthi lezenzo zakho zingcolisa igama likaKhuzani. Hey wena, hey wena Mcineka, wena nja, wena qili leqola wena. Uma ngabe uzofike amantombazane alawa adayisa ngemzimba abamaqili, nawe wena Mcineka uyindoda ube yiqili, uqole ezinye insizwa. Umthetho wakho wena Mcineka uyasangana wena mfana wena, wena uyahlanya wena, sangana ngempela wena Mcineka wena. Lelikhanda lakho leli linempethu, linempethu leli khanda, leli khanda lakho elikhulu elimbozekile linempethu. Nginesho ukuthi uTshatha akenze lutho kuyo yonke lento. And siyabonga Tshatha, imessage yakho, it was very professional, ukuthi inja noma seyigibele ekhanda yachachaza kodwa usayivikela, uyiprotect isithunzi sayo, ngoba awuyena umuntu wena Tshatha odelelayo, umuntu nje oyihloniphelayo, oyinsizwa yaphansi kwaNongoma kwaMandlakazi. Leli qili leNazaretha leli ilona eliyisigebengu. Wena, wena Mcineka, uyisigebengu ge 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 wena, udeserve ukuboshwa wena. Wena kumele uMkhwanazi kumele akufake ozankosi, ayokufaka ejele wena, uboshwe, uyabo. Wena waqale lamasimba akho wawenza koge, bakushiya phansi oge, bayihambela obaba G, bakushiya phansi bayihambela obaba uMageza lo eMushroom Lodge, bakushiya phansi bayihambela. Ha, waxabana, waxabana noMthandeni omfoka amanqele, suka madoda, omthandeni o Mr SK, waxabana nabo, bakushiya phansi bayihambela. Waze wabaqhatha ngisho nanoZimdola, waqhatha omthandeni nabo Zimdola, waqhatha omthandeni nabo bonke abantu ababengaxabene nabo, waze wazama nokuthi ubaqhathe ngisho no-gay. Kwasho ukuthi ogay izinsizwa ezinomgogodla, omthandeni izinsizwa ezinobuhlakani, bangahlukana beqhathwa nguwe wena Nazaretha umcineka, bashiya phansi. Namhlanje usucasule ogcina ngci, ucasule utshatha ugodo. Utshatha ugodo ke insizwa ebekezela inkinga. Utshatha ugodo ubekezela ngisho isidingo singasekho, indlela nje aloyal ngakhona. Wena Mcineka, ubuqili bakho bugalawele baze bayoprovoka izimpande zikaTshatha, njengoba uTshatha eseshiyile nje. uTshatha kuyena umuntu oshiyayo nje isinoma kanjani kalula nje. Wena Mcineka udlale ngoTshatha, waze uTshatha waze wayoqeda nya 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 ngenhliziyo yakhe le eloyal. Ubengesena choice uTshatha, wakushiya phansi. And uTshatha ukukukhombisa ukuthi kahle kahle kuleli kule kulesi siqoqoqoqo sakho somcinjana, iphalishinyana lelakho elikuhlaza, umphokoqo lo wakho ongavuthwa ekuthiwa impucuzeko onukusihlama, umuntu obenamandla kulowo masimba lawo bekutshatha ugodo, hayi wena, hayi wena. Manje abantu ngeke baze baye kulamasimba akho ngoba abantu bekwabatshatha, bengingebona aba wena. Udume ngani wena? Dume ngani wena? Ngoba abantu bekwabatshatha kulento le. Yini wena owaziwa ngayo wena nja? Manje uTshatha uzokukhombisa ko ukuthi kahle kahle lento beyingaye, lento beyingoTshatha, beyingekho ngawe lento le. Uyoba no MEC bakho labo, ube nomeya bakho labo lapho kulomcinjana wakho. Abalandeli bomculo ngeke ubabone kulowo masimba lawo, ngeke phela. Thina sihlakaniphile, sesiyakwazi ukuhlukanisa imisebenzi kaTshatha, imisebenzi kaKhuzani nemisebenzi yakho. Wena unalutho, uyakotela wena, sebenza ngodumo lwabanye abantu, uyimbhungulu, udla igazi labanye abantu wena. Wena udla igazi loTshatha, udla igazi loKhuzani ukuze lento yakho yamasimba kube ngathi impumelelo. Ey, ngiyafisa engathi uKhuzani angakushiya phansi khona uyombuleka izinqobala wena nja, ngoba lento oyenzayo isingcolisa uKhuzani. Sengazi ukuthi manje uKhuzani usayida nawe, kanti uKhuzani wazwana nawe kudalo engaka ungakabonakala ukuthi uyimpethu, engakabona ungakabonakala ukuthi uyisikelemu. Ingane kaMangema iswele nje ukuthi izokushiya kanjani, iswele nje, I'm sure iswele la ikhona ukuthi hey, phela igama lawo liyangcola manje, ngoba manje usele nayo kuphela, awunalutho nje, usele nayo, usele nengane kaMangema kuphela wena, usele nendlamlenze kuphela ngasesayidini lakho. Nayo hayi ukuthi isesayidini lakho, ukuthi iswele indlela ngoba uyiliqili, awuyikhokheli wena ingane kaMangema. Mengabe uyiqashile kule mpucuzeko yakho, akukho mali uKhuzana ayitholayo ngale mpucuzeko yakho. Kade wadlala ngeinsizwa oKhuzani noTshatha wena, wena qilindini. Tshelwa yithini omakhanya, ngeke futhi sikuncenge, ngeke nje sikuncenge. Ah, suka, ncengwa obani bona? Uncengwa obani? Utshelwa yithina, utshelwa yithina impela nje. Ngeke nje sikuncenge thina futhi, ungeke futhi uzowenze lutho, ungeke uzo. Wena nganginawe lapha emcimbini wenkosi, waxhawula bonke abaseduze kwami, wangeqa mina ngoba uyazazi ukuthi umsunu wentsha. Washaya ngathi awungiboni, wangeqa, washaya ngathi awungiboni ngoba ubona ngihamba nezinsizwa, izikhondla khondla zama bodyguard, wena ungenawo futhi ungaku-afford. Wena Mcineka wamasimba nomcimbi wakho onuka isihlama ekuthiwa impucuzeko yelebe, yawunyela manje, angidlali nezingane. Wena umaskandi uyawubhidliza wena, umaskandi ubuyisele emuva wena, uyabona, umaskandi ubuyisele emuva wena. Okay, bakushi ho Papa G, bakushi ho Mageza, bakushi wonke nje umuntu wena, wakushiya nje wonke umuntu nje wakushiya. Awuzibona ukuthi umsunu uma unjalo? Bonke abantu nje wena bakushiya. Kumele bonke labantu sithi ba wrong, umuntu o right uwe nje wedwa nje, uwe nje wedwa nje umuntu o right, akekho umuntu wena okwazi.